Mexico. Bathi abafika abasupport nakancane. Athi bafuna sishawe into ngakazwe ibone. Siyashintsha ekutheni nabahambe. Onganamaphepha eSouth Africa sithi. Ozela enza ubugebengu sithi. Abadayisa izidakamizwa sithi. Ekhaya la azalwa khona lento yokuhamba belala ko home affairs belala emapaki bethi ingoba siyabahlukumeza umuntu banjwe yini ukugoduka ekhaya Sekukhuluma kakhulu kantanga ngazithulo ukuthi ngubani sanibonani igama uJacinta uzinhle umango bese wangazuma nqaba ayishonezi ngaqolela uLugachu ngilana namhlanje ngoba kuthiwa sizodimanda ongokwethu okuyiservice uthi umasipala weTheku awusinike ofanele thina manje izathu sokuthi bengasinike ofanele thina ngoba busy banika abantu ekufanele ngaba ngabaniki Lamabhilidi ehlela abantu lapha esingabazi ubani wala eSouth Africa ufuna ngabuhleli lapha yana komithini Uyazi isimanga ukuthi lezi izitolo lezi la Lezi izitolo la sathi siyobuza umasipala ukuthi ubaniya kanjani abantu bokufika izitolo banawo inamaphepha kuyiwona wona wathi umasipala awukucheki bona lokho Phekwa lokho bathi uba khona umuntu oyedwa oba nepermit bese enikeza lababanye So inqaba le itolo la kufanele ngaba zikho ngisho la 342 weyitolo Phekwa lokho lezi itolo angithi connect into ekuthiwa environmental compliance la ucomply khona nezinto zokuqoqa udoti kanjalo kanjalo Manje isitolo masingabhalisiwe ngokusemthethweni abakwazi ngisho uzolanda udoti ngendlela efanele. Mabengawulanda udoti ngendlela efanele laba bayawuthatha udoti bawujikijele ngaphandle. The time bewujikijela ngaphandle ungena kephi ungena la ngaphansi kwa drain. Lama drain efanele ngapho ahambe amanzi. Ngenkathi unetha amanzi ehambe uthatha wonke lo doti udoti usugcwele emapayipini bese kuba khona lento ekuthiwa ikhukhula so silala nje ikhukhula igcwala leza itolo Kanjina khona siyenze kumasipala ukuthi uhulumeni usilalela ukuthi masithi umthetho ukhona uyanivumela ukuthi nibaxoshe yini enzima ngokuthi nithathe umthetho lo enawo niwusebenzise Kodwa ubani ofanele
yona. Sibonga kakhulu iMK ngokuthi lisukele lo daba lokuthi sithole imfundo zethu. Siyabonga kakhulu. Ngizontshela izinto ezimbili ke bese ngiyahamba. Eyokuqala nqa. Eyokuthi ngomhla 4 November ningayenzi into engasile. Zoyibamba lapho nje. Ningayenzi into engasile ngomhla 4 November. Yakhala manje. Asikhona ngephutha. Sila ngenxa yamaphutha. Asawafuni ngamaphutha manje. Ongokwethu kuzobuyela kuthina ongafuni futhi ukusinika lokho. Noma ngabe yiphi inhlangano engafuni ukuthi isitokfela sakaZuma anginendaba. Okusalayo uma ama South Africans ayi-MK mangithola ithuba lokukhuluma nawo ngizokhuluma. Ongathandi akagibela ibhanoyi ayo repatriate ayele. Maku isitokfela sakaZuma vele ngokwaZuma I don't care. Ngeke phela size sitshelwe thina njalo makufanele senze into kube kufanele kube khona esinetheza kubona. Ingakho kuhlela iminyaka emingaka singayithola izinto esifunayo ngoba mawufuna into kufanele uncetheze uyikhansela. Uncetheza la uyikhansela. Ikhansela kufanele uncetheze kuwena wena votayo. Akho khansela sonicethezela la. Ngiyangizwa. Ikhansela ifuna uncethezela alihambe yabahambayo. Ikhansela elihlulwa umsebenzi lizohamba nayo umhlathethe. Niphinde ningilale lokugcina-ke. Ngithi mina bakhona abafikayo abade benenzela umsangano unyaka wonke nayonke leminyaka nawe zonke lezikhathi. Bebefika endlini bezonilethela igrosa bethi nibavotele thathani igrosa. Yangizwa? Nithathe nenze ngisho ibray ngaleyo grosa. Bebenika iskipha nisithathe futhi niphinde nisule ngaso phansi base ngimopha. Yezwa? Kodwa phambi kwabo ningasho lutho nivume lokho abakushoyo. Thathe igrosa. Yangizwa? Thathe igrosa. Kodwa ngomhla ka4 ungayenzi into ebhedayo. Ngoba masuvota wena wedwa ozobukhona. Malithi ikhansela lishuthele litshela ukuthi umthetho awuvumi. Umthetho awuvumi ukuthi ushuthe ukuthi ufonele uvotele bani yasho. Masuvota uvota wena nonembeza wakho. Akho khansela sancethezela kulonyaka nyangizwa. Akho ngisho uhulumeni soncethezela kulonyaka nyasho. Ngoba nibangaka nje nintshela ukuthi uhulumeni fanele silalele yena kunokuthi uhulumeni ulalele thina. Sekuphelile ke lokho asakwenzi. Sengibala umhla 30 June. Ngithi ngomhla ka 30 June nyangizwa. Ngithe ubani? Ngizwe kahle ngithi. Ngifuna ngenzele into eyodwa nje ngomhla 30 June noma zibe u2. Ngomhla ka 30 akhona yedwa ngicela ukuthi ayesitola yolutha niyezwa. Akhona yedwa umuntu ofika kufanele nimshaye niyezwa. Ngoba the minute nibashaya uzobuka thina kuthiwa Nkosi yami Aram zenkosi ishayiwe Jesu oh shame ama South Africa ama vigilante. Uzothiwa uvele benilambile benifuna ithuba lokuthi nitshontshe. Lento siyenzayo ukuthi abantu abahamba asilambile ngoba senza. Siyenza ngoba unezingane and uma izingane iqhubeka ziphila ezweni la kukhona abantu esingabazi umuntu ohlangana naye umazi noma uphuma le wabulala abantu noma udla abantu noma umdlwenguli leyo ngane yakho ngelinye ilanga iyobe ihleli nabo bodwa wena uzobe ungasekho. Lama drugs abayifida izingane zeni njengamanje nawe ngelinye ilanga kungase kube yakhe ingane. So ngithi kunina ngomhla ka 30 asintshontshe asiluthi. Into
esiyenza ngomhla ka-30 siyabatshela nje kahle uhulumeni wethu ukuthi sithi abenzeni anizwa abenze njani ngomhla ka-30 sithini ngizohamba mase seninginika umfutho wokugcina sengizohamba mhla ka-30 sithini ishabune ingane eziwu-7 sithini ishabune sitolo sakhe urijantshiri la khona sithini ngisho ngabe sithi uhulumeni wethu umnika amaphepha awantshontsha lapha ka-Home Affairs naley'gebengu zakhona sithini sithi lelizwe elethu ilizwe elethu eyethu South Africa eyethu amandla ngiyabonga uyayivumela Jono owenze usize Jono usize Jono Siyabonga kakhulu Zuma Mangobese Jacinta iqhawe leAfrika elizosilungisela ilizwe lethu so tetela nje uPaul baseThekwini mhlambe angidlulisa lo myalezo ukuthi uzosamukela la i-memorandum ukhona manje ngokuthi umkhonto uyawuxwaya usaba ukuthi ngayakwazi ukungena kwi-stage la somkhonto ukuze ayithole i-memorandum ulungile la isayinela khona uzoyisayinela ayithole uzoba nje ngale asayineka ayithole i-memorandum cha umkhonto uyagwaza phela kwaza Chilichana mkoto chilichana Paul waseThekwini akulona kithi